Ngithatha ifayile la. Eh. Hawu, kubheka. Anoma yini ndoda? Bikila kalakho ndoda kusheshe. Uyabona ungabheki la station. Hawu cha, ngiyabona ukuthi hayi. Siyabuya. Lalela ndoda. Ngeke ngaziphi isikhathi ngathi ukucabanga ngale ndaba kamfowenu. Ingakho ke ngila. Bikila kalakho. Yabona wendoda, ngiyimisele mina ukuthi ngikhohlwe yonke into umfowenu ayenzile. Uzama ukubulala nakho ukuthi atshontshe inhlalo. Abantu wenzani manje? Wenzani? Awuzukungibamba kanje mina, yangizwa. Awukuthi ukuyenza leyo nto. Uzongibulisa inqa ngithi bamba abantu la station. Ingane uyazi ukuthi mina ngusomabhizinisi. Uyabona nje mina ndoda, njengoba ngilapha ngizosho kwena ukuthi ngiyimisele ukuthi ngikhohle yonke into umfowenu esayenzile. Ngoba nje uma ngabe wena uzoyeka ukugxambukela kuyo yonke into engiyenzayo ethaveni, kuyo yonke into uzobuka le, nami ngibukele, sonke siphumelele. Siyavumelana? Khathide. Ulani phela sibonge. Hey, bakithi. Uhulumeni. Uyazi uthini? Ngicela ungibambele nje kancane, khona kusafuna ukuyibheka. Ngicela ubuye ngikufonele, ngizobuyela kuwena. Ngizokufonela njengamanje. Yeyi, yeyi nina. Yekani lo msangano. Bekani phansi zonke lezi zinto nibuyele emsebenzini. Ah, ngeke, Njengamanje. ngeke sikwenze lokho. Phansi ngometron, phansi! Phansi! Phansi ngama-awa amade okusebenza, phansi! Phansi! Phansi ngama-awa amade, phansi! Phansi! Hayi bo, Thando, Phindile. Nawe ke Mandla. Nenzani ngempela? Phuma nje kuthina. Ungilethe. Hayi bo, kanjani usho ukuthi lento ngempela bengeke izilunga ngaphandle kokuthi uphazamise umsebenzi wekliniki. Sikhathele. Welcome back, Dr. Hlongwane. Niyabona? Yey. UDr. Hlongwane ngeke ayithande yonke lento eniyenzayo. Buyelani emsebenzini njengamanje. Uma kuthi anifuni futhi nali isango livuliwe. Phumeni phele la. Niyazi ukuthi ingakanani intsha ehlezi egraduateile efuna le misebenzi eniyenzayo. Nina nidlala ngayo. Hambani la. Matron, akungcono kodwa sikhulume ngalento. Ngikhathele ukukhuluma nalabantu laba. Abalaleli. Uma ngabe bafuna ukusebenza abahambe. Uyabona mina nawe singakwazi ukuthi sibambane sizenzele nje lo msebenzi. Nazi iguli ilinde thina. Sizohamba metron, kodwa ukuhamba kwethu akusho ukuthi ngeke size sibuye. Asihambeni. Matron. Ayibo, unesiqiniseko salento? Nginaso impela. Ngiyazi ukuthi uma singabambisana mina nawe sizosebenza ngendlela ebonakalayo. Ngoba bonke labantu abala bayasidinga. Hamba ubeke isikhwama sakho, faka ijazi lakho. Umsebenzi wakho lo. Asambe.